Sanibonani ngey'ngane zakwethu, nazi iy'ndaba ey'hamba phambili kwi-Kaizer Chiefs. Kuthiwa uDuke kule injury le emshayile ngeke abe khona isizini yonke, noma ukhishiwe ngeke aze ayidlale yonke le sizini le ephelayo ngoba nje iphela. Eyi, okubuya kunzima kakhulu kuMakhosi, okubuya kunzima kakhulu, okusho ukuthi-ke manje uMsimangu nguye omele athathe indawo yakhe, okukhomba ukuthi-ke manje-ke umuntu esesele naye ukwinika ukuthi uma kulimala uMsimangu noma kutholwe omunye i-yellow card noma i-red card, sekuyomele kukhuphuke ukwinika azothatha indawo yalo ozobe engekho. Hhayi, iy'ndaba ey'ngezinhle-ke lezi Makhosi, iy'ndaba ey'ngezinhle. Umfana ebeza kahle kangaka sisayodlala no-Sundowns no-Pirates. Hhayi, iy'ndaba ey'ngezinhle lezi bafowethu, iy'ndaba ey'ngezinhle. Umfana omdala ngathi engalulama kodwa ngoba sekushiwo ukuthi isizini yonke, okusho ukuthi sizobe simbona next season, next season. Eish, umfana omncane madoda sasavelelwa insizwa, kodwa kasibe nalo ithemba lokuthi-ke uMsimangu uzoyibamba njengoba ebesayibambile uMsimangu. Wonke amagemu awaqalile uMsimangu akaze adliwa kuwo, okusho ukuthi ebesayibambe kahle. Sithemba ukuthi noma sesiyodlala i-Nedbank semi-final uzoqhubeka la egcine khona uMsimangu. Into okuyomele beyi-avoid-e oMsimangu ukungabhukhwa ama-red card. Asifuni ukushoda ngabo njengoba nazi ukuthi yibo abantu abawu-two, uMiguel noMsimangu asebeyodlala isizini yonke, yabo. Okusho ukuthi-ke umuntu ozobe egadile phakathi kwabo kuzobe kunguye ozothatha ukwinika. So okusho ukuthi uMsimangu noMiguel kumele bengatholi amakhadi anganasidingo, yabona, ngoba sidinga bona manje, akusekho ukuhlehlela emumva, sesidinga bona. So bona uma bengathi bazositholela ikhadi engenasidingo basilimaze, njengoba uMiguel e-away, one card away. So uyabona ukuthi kunzima, yabo, kunzima kakhulu, kodwa-ke siyathemba iy'nsizwa ey'ndala laphana ukuthi bazoyibamba bafowethu. Into engi-stress-a kakhulu nje ile game ye-Sundowns, ekumele siyidlale ne-Sundowns uma kuwukuthi i-Sundowns izowina kuSkhukhune. So kuyomele sidlale ne-Sundowns ngeyi-12 April. So hhayi, kunzima iy'nsizwa, kunzima iy'ngane zakwethu, kodwa-ke hhayi, ay'khale, nibe right iy'ngane zakwethu.